Sanibonani, igama nguJuni waNkosi eStandard Tone. Ngithe ngizondlalela ingoma esihloko esithi Uyoncinga unyongo, ingoma kaMafikizolo. Tililili uCalifornia, tililili uCalifornia, ufona lo ningithandana naye, uthi uyangala ubona ukuthi ngizomncima, ubona ukuthi ngizoxolisa, yeke ngincike uyoncinga unyongo, yeke ngincike uyoncinga unyongo, wena uyoncinga unyongo. Ngithi ngisacela ukundlalela neyami ke ingoma njengoba bengivule ngengoma kaMafikizolo. Amantombazana afana namaphara, iyodwa nje into ehlukile, ukuthi acela imali egezile. Amantombazana afana namaphara, iyodwa nje into ehlukile, ukuthi acela imali egezile. Babukeli lapho ngasekhaya, ngithi ngichaze nje kafushane ngale ngoma leni ngiculayo. Isihloko sakhona sithi amaphara. Le ngoma lena ngibhale ngokuthi ngibuke isikhathi esiphila kuso esikhathini samanje, ngabuka indlela abantu besimame abasebayiphatha ngayo, especially laba beyouth. Okusho ukuthi lento ngithathe ngayiqhathanisa nephara ngendlela abacela ngayo imali. Umehluko uba wodwa lapho njengoba uyizwe ingoma. Umehluko ukuthi
umuntu wesimame ucela imali egezile kodwa iphara lapha emgwaqweni ulithola licela imali lingagezile. Kusho ukuthi amantombazane ngiwafanise namaphara kodwa ngokwezenzo zawo. Ngoba wona acela imali egezile, amaphara acela imali angagezanga. Kusho ukuthi ke le ngoma isukela lapho. Babukeli. Bafowethu, sengichaza nje kafushane ngale ngoma lena. Le ngoma lena ngiyibhale ngajula. Bengibuka isimo abanye abantu asebathe ukukhula abaye bahlangabezane naso. Sokuthi mhlambe umuntu sekayaguga kodwa akaze empilweni yakhe ukuthi abe nempumelelo kodwa uhlezi ekhuleka, useguqe kwamnyama idolo ekhuleka. So uyacela ukuthi ubaba umdala uNkulunkulu ezwe imthandazo yakhe eyiphendule naye ephumelele. Njengoba abanye abantu uyababona abezimva kwakhe, abanye abadala nakuye, abanye abalingana naye, babone bayaphumelela. So uba nalomcabango ukuthi eyibuze ukuthi kanti eyami impumelelo iyofika nini. So le ngoma leyo ngiyibhale ngaleso simanga-ke leso esikanjalo. Abantu abamnamhlanje ntambama mangena ifoni vele wabaleka funanga ngizwe ukuthi ukukhuluma nobani na. Abantu abamnamhlanje ntambama mangena ifoni vele wabaleka funanga ngizwe ukuthi ukukhuluma nobani na. Ngaqoma ngimnqa
wangitholisa ingane namhlanje uyajola ngaqoma ngimncane baba bantwana wangitholisa ingane namhlanje uyajola ngitholela abantwana abahlanu ayikho indoda ezomthatha nabo ngakutholela abantwana abahlanu ayikho indoda ezomthatha nabo ubani indoda ezomthatha nabo ayikho indoda ezomthatha nabo ngithi vuka sikhulume vuka ngithi vuka sikhulume vuka. Chaza kwami ngale ngoma lena bengigqugquzelana ekutheni masikhula sibancane kuyaye kwenzeke ukuthi uthole umathandana wakho niqhubeke uthandweni umtholisa izingane ezinhlanu kodwa mase nihamba senikhula nibadala usuyaqala wena mhlambe usuyamjolela so momjolela uthi akayephi yena ngoba wena usomtholise izingane zaba inhlanu so uthi ubani indoda ekumele imthathe nalezo izingane zinhlanu zinjalo so leyo ngoma ngibhalele esimeni esikanjalo ngoba siyababona abantu besifazana abanye bayayibalahlwe kodwa bahlukane namadoda abo ngaleso simanga sokuthi mhlambe indoda iyajola so uthola ukuthi umuntu wesifazane kwesinye isikhathi akasakwazi ukuqhubeka phambili ngempilo ngokuthi unamahloni ukuthi emntwini omusha ozomthola anezingane ezinhlanu yebo kukancane amadoda ukuthi akuthathe akwenze umfazi wangempela usunezingane ezinhlanu so ngile ngoma ngibhalele kulesimo esikanjalo. ngibhalela ekutheni mhlambe kunabo awosisi thola ukuthi usisi uganile unomuzi kodwa unayo imizwa yomunye ngibe ngithi yenenye indoda so uyafisa ukuthi angayizwisa leya ndoda leya kodwa ke ngesimanga sokuthi abafana sebaphenduka abafazi ngenxa yokuthi bakhulume kakhulu mhlambe baxoxa indaba nabanye abafana so lo sesi usabela ukuthi mangazwisa lo mfana bese uyayixoxa indaba kubangani bakhe nakwabanye abantu mhlambe emsebenzini ukuthi hayi yena useke wamuzwa lo sisi so lo sisi usabela ukuthi
indoda yakhe bengathola leyo ndaba ingambulala nyana. Ingoma nje engiyibhale ikanjalo. Bese kuba khona enenye ethi mina ngisalifuna uthando, amadoda ngiwashintshe kakhulu edlala ngami. Bangihethile, mina ngisayifuna indoda. Mina ngisalifuna uthando, amadoda ngiwashintshe kakhulu edlala ngami. Bangihethile, mina ngisayifuna indoda. Ngoba bayahethana, bayahethana, yeyiwe mama nje bayahethana, mina ngisayifuna indoda. Ngoba bayahethana, bayahethana, yeyiwe mama nje bayahethana, mina ngisayifuna indoda. Mina ngisamfuna umfazi, abafazi ngibashintshe kakhulu bedlala ngami. Bangihethile, mina ngisamfuna umfazi. Mina ngisamfuna umfazi, abafazi ngibashintshe kakhulu bedlala ngami. Bangihethile, mina ngisamfuna umfazi. Ngoba bayahethana, bayahethana, yeyiwe mama nje bayahethana, mina ngisamfuna umfazi. Ngoba bayahethana, bayahethana, yeyiwe mama nje bayahethana, mina ngisamfuna umfazi. Ukubhala kwami le ngoma lena ngiyibhalele ekutheni kunabantu ebese bashintsha amadoda, kodwa amadoda adlala ngawo. Akanayo umuntu inhlanhla ukuthi athole umuntu o-straight ozohlala naye bathembisana into yangunaphakade ngokuthanda. So lo muntu lona useya give up, uselahla ithemba kwezothando. Mabambuza ngezothando athi yena akasayifuni indoda ngoba amadoda washintshe kakhulu edlala ngayo, bamhethile. Kanti-ke futhi nawo umuntu wesilisa futhi ngokunjalo kuyenze ukuthi umuntu wesilisa usebashintshe kakhulu abafazi, kodwa akamtholi lo mfazi lo owenza into eqondile, mhlambe ekutheni abe umama ekhaya, straight umama uzovusa ikhaya. So uselahlelelwa ithemba lokuthi useyobuya amthole yini umuntu ukahle le amfunayo, lo muntu amfunayo. So uselahla ithemba ke kukanjalo nje. Bese kuba khona enenye ingoma ethi
Leratu ngala kanjani wena, leratu ngala kanjani wena, ngoba imali angayidla nawe. Leratu ngala kanjani wena, leratu ngala kanjani wena, ngoba imali angayidla nawe. Ungala kanjani, ungala kanjani, ngoba imali yami leratu ngayidla nawe. Ungala kanjani, ungala kanjani, ngoba imali yami leratu ngayidla nawe. Ungala kanjani, ntombi ungala kanjani, ngoba imali yami leratu ngayidla nawe. Awu yeshiya wololo, yangali ntombi yomsuju. Leratu ngala kanjani wena, leratu ngala kanjani wena, ngoba imali angayidla nawe. Leratu ngala kanjani wena, leratu ngala kanjani wena, kwaphela imali kwaphela uthando. Leratu ngala kanjani wena, leratu ngala kanjani wena, kwaphela imali kwaphela uthando. Ngiyayikalela imali yami, ngiyayikalela imali yami, yengayidla noLerato. Ngiyayikalela imali yami, ngiyayikalela imali yami, yengayidla noLerato. Mali yami, mali yami, mali yami, mali yami, ngoba imali yami Lerato ngayidla nawe. Mali yami, mali yami, mali yami, mali yami, ngoba imali yami Lerato ngayidla nawe. Le ngoma lena ngayibhala ngokuthi ngenzeka mhlambe uthole intombi yomSuthu igama layo uLerato, okusho ukuthi ngaleso sikhathi mhlambe usasebenza kahle, unemali, uyenzela yonke into eyidingayo. Kodwa-ke khambe ngoba phela isondo liyajika mhlambe lijike ekutheni imali yaphela. Makuphela imali uLerato useyakwala. Yilapho sobona khona ukuthi uLerato ubengathandi uqobo lwakho kodwa ebethanda imali. So yilapho ubona khona-ke le ngoma leyo ngiyibhalele esimeni esikanjalo ukuthi uLerato ungala kanjani ngoba imali yami ngayidla naye. Yebo-ke nanto enenye futhi isho kanje. Yeni namantombazane, eniphuza utshwala nendoda yami. Yeni namantombazane, eniphuza utshwala nendoda yami. Njengoba niphuza utshwala nendoda yami, ngingakhohlwa leyo ndoda ingeyami. Njengoba niphuza utshwala nendoda yami, ngingakhohlwa leyo ndoda ingeyami. Mayibuya kimi izolala esifubeni sami, hello muntu wami loyo ubaba wengane zami. Mayibuya kimi izolala esifubeni sami, hello muntu wami lona ubaba wengane zami. Niyayihlanyisa nina, nithidwa amazwi akhe, vele uyakhohlisana. Mayiphuza utshwala sadakiwe, uzonitshela ukuthi uyanithanda, kanti uyanikhohlisa. Uyayazi indawo yakho, uzolala la esifubeni sami, uzolala la esifubeni sami, uzolala la esifubeni sami, uzolala la esifubeni sami, uzolala la esifubeni sami,
kuyenzeka umuntu wesifazane uthola ukuthi ubaba kakho uyastresseka ume uphuza ngoba la iphuza khona kunamantombazane lapha yana eindaweni zophuzo ahlala phuza khona. So ugqugquzela lento ukuthi uyawatshela amantombazane ukuthi hey nina amantombazane njengoba niphuza utshwala nendoda yami ningakhohlwa kule ndoda ingeyami noma inganishela le ndoda le njengoba ithanda nje ukushilana isuke inikhohlisa isuke nje yenzela ngaleso sikhathi leso kube ukuthi kube mnandi njengoba isasenani kodwa kuphuzo nje maselungenile selumhlula uyayazi indawo yakhe yokucamela uzobuya ke ekhaya ezolala nje esifubeni sami. Hayi ngibhale nje le ngoma leyo ngayibhala kanjalo. Umhlali ithi Usukahliwe na ukuthi sazelangilane goli hey kutwa musukahliwe na mtshele ukuthi sazelangilane goli sasuke ekhaya le standard joni sizofuna matola negoli sasuke ekhaya le standard joni sizofuna umsebenzi la negoli imali yakho ni amantombazane wena usulukahli usise kai imali yakho idliwa amantombazane usulukahli usise kai hey mantombazane ayiqedi imali yamfethu hey mantombazane ayibo ayiqedi imali yamfethu mantombazane ayiqedi imali yamfethu mantombazane ayiqedi imali yamfethu ashi ayithatha ngayiphonsela phezulu ezwakalisini noshukela kwaba ngithanda isiyaqala egqilaza kwaba nomoya ngithi ngitshela lezi ndaba nje ngiphuma phansi estandathoni kali spray bomdongoti isigode emkhathi wokusumfule ngiphuza ngiphuza indevulu ngimfulo shika ngithi insizwe engenazi ibonga imele kude le angiphela mina ngumlusi wenkomo ubusuku nemini intombi zamjeqeza zimhlupha ibhliwa ngamehlo enqondo ngithi uhlaba edlangeni nomagqabho omnyama uzonda amasoko unogwajwe kunda kunje walahala bemloya kusha amadoda nabafazi bathi ofanini umfonkosi simsika mahaba ubaba omzalayo lo ngithi umashandeni yadela ngokudla izinto zokwebiwa abantu abadala ngimiyale kanjani nangu makote eqomeganini ngithi umkhwekazi wami ngifuna amalobola ngizomlobola kanjani umntanakhe ngoba njalo makuphela inyanga imali yami idliwa uye ngikhona ukubhajektha nyadela abantu besifazane ngokudla imali yamadoda makuphela inyanga aduqonya kwasobo kwaliwa kweshimani usheshe waqoma ntombi ungakawabona amabhinqa eqala phansi uqome sisi sekhona amabhinqa phela manje hey mantombazane ayiqedi imali yamfethu mhlambe nisuka nomfowenu endaweni yangakini nihlalana kuyona ninyukele eGoli ngesimanga sokuyofuna amatoho so nifikele eGoli le niwathole amatoho kodwa umfowenu lo suke naye ekhaya uyambona ukuthi akasafocusanga kuyiplan le enanikade ngiyiplanile noma mhlawumbe usuyikhohliwe iplan
ngoba ubona phela osisi baningi igoli amantombazana abona imali asayiletha kuyena, so yena sekakhohliwe ukuthi yini into ayizele egoli, kanti egoli bebazela ukuthi banomfowabo basebenze bathola imali bakwazi ukwakha ikhaya. So umfowethu sikakhohliwe-ke yena ukuthi hayi bazelani egoli. So lento leyo ngigqugquzela kakhulu ey'nsizweni esayincane, noma mhlawumbe ngawe uyanyuka igoli awuhambi nomfweni, mhlawumbe uhamba wedwa. So ungakhohlwa ukuthi into eyakulethe egoli yini, ungakhohlwa amapleni akho owawukade uwaplenile. Ngigqugquzela nje leyo nto leyo ey'nsizweni ukuthi zingalibalwa amantombazane. Amantombazane akhona agcwele izwe lonke leli, kukhona asangakazalwa, kukhona asasemancane, so agcwele nje izwe lonke leli. Yileyo nje into ebengiyigqugquzela. Wawutena imuzoka namanje usungishayela umthetho. Wenkosikazi, wawutena imuzoka namanje usungishayela umthetho. Wenkosikazi, wawutena imuzoka namanje usungishayela umthetho. Ngishayela umthetho kanjani? Wena ngishayela umthetho kanjani? Mina ngeke ngiswe ngawe. Nalena ingoma ngishayele ekutheni mangabe umuntu wesimame uganile, indoda ayishayelwa umthetho. Ngeke usukele la usuka khona khaya kini uzogana ufike ushayela indoda umthetho. So ngigqugquzela leyo nto leyo ngoba ngeke ngibone kwamanye amakhaya umthetho sowushaywa abafazi awusashaywa amadoda. Hayi ngibonge nje ithuba nisangibukile lapha emakhaya. Igama lami ngingujuni Nkosi, njengoba bengishilo ekuqaleni ngiqhamuka eStandard John. Ngicela ningifollowe lapha yana ku-TikTok epage lami uJoni Nkosi 8. Inamba engitholakala kuyona u078 63 092 63870 078 92 63870.